ebilandela uMaskandi iphinde ibe umhlazi edlula emhlabeni. Siqiniseko Mvelasi, siqiniseko. Mfana yami, rest in peace. Besingakazi sixhumane nawe, mongakazi ufike uze kumina. Ekuthiwa ngakubiza, ngathi woza. Wawuzophepha. Njengoba ngakwazi ukuba nethuba ngabiza uMax Makhanya wafika waphepha. And uMax Makhanya into engithande kuyena uyayihlonipha insizwa. Ngoba ngingimuzwe ezibiza insizwa azabize ngisho uMavavu umfoka Sikhakhane akhombisa ukubahlonipha. Inkunzi ke leya. Abize uJacob Zuma akhombisa ukubahlonipha. Abize nathi akhombisa ukusihlonipha. Inkunzi. Ahamba ayomemeza emculweni lapha ya kulemidlalo wabo umculo lapha ya. Naye umbone ukuthi uyawu-enjoy la mdlalo futhi uyadlala uMax akekho personal. Kodwa njengoba kudlule wena mfoka Mvelase, I wish ukuthi ngakubiza ngahlala nawe phansi. Sasokhuluma. Ngangizokhuluma like a brother to you and nginesure ukuthi wawuzongizwa. And ngibone kuyitask yami ukuthi kuzomele labafana ngibabize ngokuhlukahlukana ngoba asifune igazi thina elizochitheka la. Ngoba siyazi ukuchitha kwegazi ukuthi yini. Asifune igazi elizochitheka. Kusuka manje bonke labafana engibabonayo ukuthi bayitarget ngenxa yezenzo zabo abangayi-understand abanye abantu. Ngizobabiza ngihlale phansi nabo. Iphutha lami ngabiza uMax Makhanya kuphela. Kanti baningi abafana engisasebabiza. Omunye umfana engizombiza maduze eze kumina ile kuthiwa uSiyamyeza. uSiyamyeza ngizombiza eze. Ngiyontshela mase ngimbiza. Kodwa futhi mase ngimbizile ngisho ukuthi uyongilalela. Ngeke mina baba ngikwazi ukuhlonishwa zinyanga ebezitshela ukuthi zisile. Zafika zeza la kumina esigodlweni seyizoxolisa. Mase ngizohlulwa izingane zami lezi. Bonke labafana bako TikTok mase ngikhulumile naye ngambiza uyashintsha bengane yami avikelwe yithi. Avikelwe yithi ngendlela yakho. Mawusuthi uthinta yena evikelwe yithi uthinta ethina. Ngeke ukuthola ukuphumula emhlabeni. Ngoba siyakwazi ukubona ukuthi inombolo ihambe kanjani. Ngeke usididise thina. Ungawadidisa amaphoyisa, ungawudidisa umndeni, but ngeke mina khohlwa. Mawusuthinte umuntu engithi angathintwa lo. Ngoba usezwile wena umthinte ngenkani. Kodwa nomuntu masimkhuza futhi naye akakhuzeke. Uma engakhuzeki naye uyisha nje. Ngaphela mase sithe siyakhuza thina sisopa siyakhuza. So siqiniseka ngithola ngithuba ndoda lokukubiza ukuthi uze kumina. Kodwa ngithi mfethu wena nefamily. Ifamily ayiduduzeke. Kodwa mina njengoKing Bhaka benge ngikubuye ku TikTok. Khona okuhle ngikwaziyo, kukhona futhi ebengibona ukuthi ngingakukhuza la. Kukhona futhi okuhle ukuthi ngeke ngikukhuze la. Uhlakaniphile mfana wami. Rest in peace ndoda. Ekuthiwa ngikho busy bengizofika ngisho emgcwabeni wakho. Umgcwabe bengizohamba ke angihambi emgcwabo mina, kodwa lo wakho bengizohamba siqiniseko. Ngoba iphuthe elami angikubizanga. Ngoba ngineshoka ukuthi ubuzofika. Mangimbiza umuntu akadabuli. Njoba ungazange uzofike ingoba yimina wakubizanga. Benge ngilonge ethi mina ngithi ngiyaprofita mina ngibelieve ukuyisolve iproblem. Angibelieve ukuprofita amasimba mina. Ngisolve iproblem mina. 7 July sonke isikhathi Makhandakhanda sinohlelo esinalo. Inamba yami 079 I'm not July njalo 7 kulinyanga esiqalile. Shuthi next week. Yeah, mhla ka7 kulinyanga. Mangaphosisi uJune lo. Mangaphosisi uJune lo. Bhuti wami ngicela uvume ngekhanda lapho uJune lo sikona. Yes, uJune ngoMay. uJune yeah, mangaphosisi uJune yeah. Angizange libheke current uJune awuphelile manje uMay uJune. Ngicorrecteni phela la. uJune lo shoot u7 June it's next week.
lapha sivumelaneni ngokuthi 7 June. Yes, uJune, thank you. Thank you, uJune. 7 June zonke zobe sihlangene. Ngizon update kahle on Tuesday. Thank you so much ngilaba abangikhumbuzayo lapha. Nginithanda ukubhubha. Ngiyanithembisa ukuthi ngiyohlala nginivikela mina njengoking wenu. Into emnandi mina ngidila nabantu abakuma level angafani empilo. Level, difference level. Yeah, 7 June. Bonke abanoma khanda oil. Abangenawo ngizoba update on Tuesday ukuthi sokwenzani 7 June. Abona khanda oil abazi ukuthi laba basala sangayi escaping sescaping. Mina ngifuna umuntu acebe ngenkani manje. Ngeke sibuka abantu beceba kushula lena lena. Ngifuna abantu bacebe ngenkani njengamanje. Uma ungakawutholi makhanda oil ngicela uthole. Ngifuna abantu bacebe ngenkani. Manje siyayiforce asayincengi lento. Sinawo wonke amandla. Sinawo wonke amandla. Ngifuna abantu baphile bese beceba ngenkani abantu manje. Ingakho yonke into yami ya extend, umuzi osedamini ya extendwa, idamu la extendwa, amandla ya extendwa, ngifuna abantu bacebe ngenkani njengamanje. Yabo. Qiniseke mfethu, rest in peace. Rest in peace. Mndeni wakhe uNkulunkulu akanibophe ngebhande lenyama nangebhande la kamoya. Isimo enikusola njengamanje uKing Bhakazini ukuthi ukunye nani. Bekumele ngimbize isiqiniseko besohlala naye phansi. And umuntu bengahlala nawo phansi akwenzekanga ngizwe. Yabo mina ngakwazi ukuzwiwa umuntu ababethi akezwe umuntu emhlabeni wangizwa uMax Makhanya. Namhlanje uMax Makhanya uyasihlonipha isilo esiphethe. Awusozwa wamuzwa isithuka after ahlala nami phansi. No siqiniseko nayo bezohlala nami phansi. Iphuthe ngilenzile bengiyibhizi kakhulu ngoba kunezinto eziningi yakhiwe edamini uyabona yakhiwe edamini bekumele futhi ipower ibisingifuna limousine bekumele ngiyothenga ilimousine mangiyithenga ngaphakathi kumele ibe yilokukhazikhaza ufunwa ipower bengigaxele nje kulenyanga angithola ngithuba kuMay yabo uMay bengigaxele nje kodwa ke so far yonke into has been sorted and everything is in order. Yabo. Sibonge futhi nalabo bantu labo abakwaziyo ukungithinta abacela usizo ngase ngiyakwazi ukubasiza nalabo abezayo ngiyanithembisa ukuthi esiqalile siyaqeda. Abangibizi King Bhaka for nothing. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile I am an expert kulento zakamoya. No one can ever challenge me. No one. Angikhathazi ngaba uprofessor, udokotela, uprofessor with theology or whatever you may call yourself. But when it comes to lento zakamoya uyadinga and ngibonge futhi namaphephandaba afana no Daily Sun, oSolezwe, oLanga, oSunday World abathi mabengabe befuna ukubhala ngento ka spiritual sebeyaqala bayangifonela bafuna ama comments wami. Ngiyabongela madoda akushongo mina ukuthi buzani mina nibuka ama video wami and angilahli noma kuthiwa kudlula umuntu nginitshela ungqo ukuthi kwenzekeni la but asingakhulumi ngabantu abadlulayo asikhulume ngabantu abasindayo nabavikelwayo. Yabo ngiyacela ukuthi umuntu engizomcela kulezi insuku hayi namhlanje kuleli sotho ngibhizi kakhulu kodwa khona nje intwana engiyikhonzile ehlakaniphile kuthi usiyamiyeza ngizombiza usiyamiyeza ngizohlala phansi ngizonitshela mase ngimbiza ukuthi ngibhizi kakhulu edamini ngoba extend idamu ku extendwa everything ipower isebenza ngenye indlela ipower njengamanje. uNkulunkulu anibusise emakhaya. Inamba yami 0798130260 eyokusebenza lo number. uNkulunkulu anibusise. May God bless you. I love you all wherever you are. Without you I am nothing but problems. You made me to be the king, but of course I am today. I love you all. Bye.